uZuma uqale inkulumo yakhe ngokuchaza ngokufika kwabamhlophe kuleli nokuthi yiphi imizamo eyenziwa izinhlangano zabaholi bomdabu nabezenkolo ukunqanda ukuhlwithwa ngabamhlophe izwe lakuleli. Sizobabiza ukuthi they are now subjects of Her Majesty the Queen. Basafunani thina-ke sizobasiza ngokuphathizwa. uZuma uthi ukushawa kwemithetho kuleli akubandakanyi izakhamuzi zakuleli nabaholi bomdabu nabezenkolo. Leso sinqumo esathathwa abaholi bakulelizwe bahlangana. Into eyayisemqoka ukuthi indlu emnyama anibonini ukuthi senihlakaziwe, abelungu bona sebeqoqele. Ugcizelele ngokuthi abantu abaphume ngothi lwabo kuyovotela ukubuyisa lelizwe kubona. Uma sinomcebo wethu la wakithi awungathathwa uhambe uye kwamanye amazwe abantu abathi ifa lami leli thina sizoba yini banikazi bezwe. Umsholozi uphinde washaya amakhala ngendlela okuvotwa ngayo nokubalwa ngayo amavoti kuleli. Ukuthi sihambe siyovota kodwa uma sekubalwa imfihlo esingayazi. Yini le engasho ukuthi napha abantu abahlale la bawabona amavoti balwe sibuka sonke. Iqembu le-All African Alliance Movement lizongenela ukhetho lwalo lalonyaka laphakamisa lowo wayeyinhloko yamajaji kuleli uMnu njengomengameli walo.